Kukhona intombi ngayidobha le e-university. Wayidobha. No, ibehlupheka. Ingena kudla, ingena mali. Yini le? Ningobani nifuna Singobani abenzeni? Cela sikuye ngaphandle. Kwenzakalani mntana ndini? Akumelanga ngabe usesikolweni wena. Ngiyaxolisa manje. Uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthi ukuthi unamathambo esino uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthini mhlambe? Mkhulu, yebo. Ucela ungasiqhali kabi bethini. Uthe uyangithanda musa. Mkhulu ngikhuluma nawe. Ngicela ume la, ukhulume nami ngibheke emehlweni. As you can see bafethu, ngigcwele ismile namhlanje ebusweni bami. I'm coming to give you follow up bafethu kamama angabe niyamkhumbula no my brother lo wabeka phethe izilwanyana. Mama kunjani? Siyaphila baba. Siyaphila. Umama bengisacela nje esitshele ama viewers wethu ukuthi ufila kanjani iJozi Bioscope imncede kungakanani. Yo, sanibonani nonke. iJozi Bioscope ingincede kakhulu ngomntwana. Umntwana beyangasabukeki angasayena sesikolweni nomphakathi abangasamfuna ukumbona. Kodwa namuhla uye lo nimbona la. Uphile saka ngokusizwa abanye abazali. Ngibonga kakhulu nomkhulu Khumalo. Uye wasiza. Ochamuka ngale eSwatini uye wasiza. Usincede kakhulu onenkinga akabuze bona iJozi Bioscope bazobasiza kakhulu. Ngiyabonga njabule ngiyafa. Kujabule thina umuntu omdala ukuthi at least sifikile senze utshintsho empilweni yomfana. Wena bhuti wami uzizwa kanjani njengamanje? Ngiyaphila baba kunjani? Hayi man. Nafika man ngisenkingeni ngazizwa kahle mara hayi baba. Ufuna ukusikhaba lapha that day nje. Bengicela ufuna ukungibulala phela le ipoko lezi bengizibona zenza ukuthi ngenikhabe. Mara namhlanje hayi. Mara right ubaba uKhumalo nje kangincedile kakhulu. Ubaba uKhumalo ushilo ukuthi wena bewutshontsha before ngiyacela bale lami. From manje ubeke phansi nje yonke lo msangano bowuyenza uyeka abangani mfethu ungasahambi nabangani babhedayo. Ngiphinde nje ngibe nabangani ababhedayo. Bafuna ukungimosha abangani laba. Gcine angisadli nokudla ngikhaba wonke umuntu angincedayo. Mfethu. Kodwa hayi namhlanje hayi ngiright. Yebo. Hayi siyabonga mfethu. Mangabe unenkinga lapha emakhaya mfethu usibhalele nawe kuJozi Bioscope sizokuncedisa mfethu. Namhlanje kune case okumele ngiyiphuthumele njengamanje ngiyonceda abanye abantu. Ngiyabonga abantu abadala ne. Sibonge kakhulu. Molweni apha emakhaya manje sibulisele kuni nonke lami igama ningu LAVAWS pronounce lovers. Abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami. Well bafethu namhlanje nibhalelwe ngumama lana. Umama came all the way from eLimpopo ethi Jozi Bioscope ndinengxaki eninayo. Andizuba mde kakhulu bafethu ithi sive kuye umama ukuthi why esibhalele namhlanje. Umuntu omdala kunjani? Siyaphila manje. Ya siyaphila nathi umuntu omdala. Bengisacela umama esitshele ukuthi ubani igama lakhe nikwayeke wayesibhalele namhlanje apha kuJozi Bioscope. Igama lami Gertrude Magama. Nilama anwananga Maria. Akulelile Natali seba athamani bawa kwe afile seniyana mteka niyathamana eLimpopo se aLimpopo nimlavela isikole kafunda aJoburg. Lokafunda aJoburg lo nimlavetela nomgumi santisho kumelela yi ukuhamba yakungana malasha phansi famba niphanda brada kodwa ko akhwela taxi ya esikolweni mara seni nimasikwa ngangamvona. So umuntu omdala mangizama ukunderstand ukuthi kunomntanakho umntanakho bekangihlali nawe bekahlala eKZN. Ngahlala nebawa no baba wakhe and then wabuya wazohlala nawe le othusuka khona eLimpopo. Beka se university lo mntana. Use university lapha ngase Jozi. eJozi. Okay umuntu omdala manje university umama uyasebenza wena? Angisebenzi nenze ama-piece job. Wenza ama-piece job le emakhaya. Yebo. Manje umama imali yokuthi umntana eze-university mhlambe umama yena uyithole kuphi? Nithola mani yenze ama-piece job le mali nayo khona kunifaka esayitini. Mamntana nami ufike isikhathi ufuna ibhasi nathatha le mali nimnikeza hambe esikolweni. So imali yakho yokuphanda lena. Umuntu omdala it must be hard on you. Shuthi awunamsebenzi ukuphanda ukuze ebe nemfundo naye ebe grand elifeini. No. And manje seka udisappear empilweni yakho. Kakhulu unimoshile. Angangambona lo mntwana.
Okay, hayi nakuto mama, inkinga ngathi angazi mama ngoba vele angathi uyavulavula, maybe ngathi sinokushiyana kancinci mara sotholana as time goes on. Ngiyacabanga umuntu omdala, it's just that ngikubuza kanje just ukuthi ngi-understand nama viewers wethu eJozi Bioscope ezo-understand ukuthi why silana namhlanje. So umuntu omdala yena ufuna ngikuncede ngani nje namhlanje siJozi Bioscope? Funa mungincede ukucheka umntanami nomthola uphela. Oh, umthole. Unesikhathi esingakanani edisappear? Sisi ka December kama holiday yani ngangambona. Na utisa abangani va yena vala ava ku TV. Ni mlavete mfonini lo nimfonela nimgume moyeni. Oh, unabo maybe family abo malume mhlawumbe ukuthi malume nayi imaka le asifixeni sonke umntana kasekho. Ni va kwelile kwabo. Mara abatholi nabo imkhondo wazama ukureporta emapoliseni. Abangamkuma. Ureportile mara emapoliseni ukuthi bekufunele yena as a missing child. Reporting. Abakamtholi. Abasamthola. Okay, hayi muntu omdala bengibuza just ukuthi ngi-understand ukuthi mhlawumbe ikhona eminye imizamo oyenzile ngoba mawusibhalela and nale picture sithumelele yona usithi nanga umntana ulahlekile. Ngeke nganikeza abo my brother lana ukuthi Mr Jones ehambe eyochecka emfunisise lo mntana sibone ukuthi singamthola na, but ngathi simtholile umkhondo ukuthi ukuphi la ukhona njengamanje. Uyabona umuntu omdala, ngathi kunomuntu ohlala naye nje as we speak njengamanje akasekho le eJozi, ukhona la eKasi. Uyabona la esifikele khona njengamanje. Yeah, so sizohamba ke umuntu omdala nawe siyochecka lapho siyoconfronta labantu ngoba ngathi kunomuntu ohlala naye. Siyombuza ukuthi why ehlala nomntana wakho ngoba wena usisho ukuthi ufunana naye. Okay, ngiyabonga ba. Yeah, I say Mr Jones, we're using this direction. Okay. No, I fambe mama. Cause nakutwisisa mama ukuthi indaba le ayikuthami handle. Uyabona ngazi ukuthi kuthiwani uzongifundisa ngithi. Yeah, but sizamile ngakho konke okusemandleni umuntu omdala ukuthi sithole umkhondo ukuthi umntana wakho ungakuphi. Kodwa ngiyacela ke umuntu omdala ukuthi masifika lapho ungamlwisi, sizama ukukhulumisana naye simbuyisele ekhaya. Ngazi nabo umuntu omdala uyangi-understand na. Nawutwisisa baba. Yes, sokwenza konke okusemandleni umuntu omdala. Ayikho heavy le back. Hayi yimela. Because I nenilava ukuthi ngiphe naba Mr Gio, Mr Jones ekuphathele yona. Right, ngifuna umntanami kuphela. Usifunela umntana wakho umuntu omdala. Hayi umuntu omdala sizokunceda thina sesiyazi ukuthi ungakuphi uMr Jones uzosithatha sibeke la esingena khona. Kodwa ke ngoba ngisho umuntu omdala ukuthi ngicela ukuthi ungamlwisi ngoba ngizokuhlebela kunjengamanje umuntu omdala ukuthi kwenzakalani yabo. Yena umntana uMr Jones makasenza uphando lwakhe uthi singena la umuntu omdala ke hayi fam. Sanibona abantu abadala sifunana nje nomunye umntana la. Nomelanga ko. Yeah. Mana mina kunhlangani conscious swimati. Kasi yana tata tsamaleni. Tsamani kwale xikolweni kwanga le xikolweni. And imali zakho lezo bowusebenzisa. Go. Yebo. Sanibona. Kunjani keni cela ubaba ephumele ngaphandle kancane. Okay. Yebo. Ninjani umuntu omdala? Siyaphila njani? Siyaphila. Ubaba ngabe ngubaba ubani? Ubaba Mfukeng. Ubaba Mfukeng. Yebo. Siyaxolisa bamfukeng ukuthi sizokuhlathela nje kanje ngamakhamera bamfukeng. Yebo. Ukuthi sibhalelwe ngumama lana umuntu omdala unenkinga ofunana nengane yakhe. Nengane yakhe? Yebo umuntu omdala. Yize la? Mama konje uthe ubani igama lengane yakho? Maria. Maria. Yeah. Ngabe umuntu omdala kamazi Maria ukuthi ungakho. Cha. Hawu baba, ungabe unesiqiniseko esingakanani ukuthi uMaria awumazi? Wena uhlala nobani umuntu omdala? Mina. Hayi kukhona intombi engayidobha le e-university. Wayidobha? No, behlupheka. Behlupheka. Yebo. Ingena kudla, ingena mali.
Kwafika lapha ngacabanga ukuthi kungcono ngizohlala naye ngoba mina nginendawo. Ngicela umsuse endleleni yami leli khehla lela lususe endleleni yami. Usuke endleleni yami wena. Hawu ukhona kanti mama wena uqalesela amehlo Nifunani lana? yini le? Kwenzakalani la? Ningobani nifunani? Singobani abenzani? Yini le? Ningobani nifunani? Singobani abenzeni? Cela sawu sikuye ngaphandle. Yini ekuhlekisayo la ngathi uyahleka? Siyakuchaza mhlawumbe. Mama ufunani lana? Ubani ufunani mama wena? Isikole le. Ma ufunani lana? Umuntu omtele ishisa umoya. Kwenzakalani mntana ndini? Akumelanga ngabe usesikolweni wena. Esikoleni anginamali esikoleni yokufunda mama. So unemali yini le? Thumela imali musi. Ukamfonela umama wakho wamtshela. Unamali mntwana. Mamela la wona khehla manje mamtshela ungenamali kumele umfake umenze Ngenze lento njani ke? umfaka amathambo esiswini. Wena uthi kwenzakalani? Yini le? Ngikhulelwe. Ukhulelwe? Yebo. Wangamfonela umama wakho manje uthi umtshele ukuthi kwenzakalani? Ifoni kamama beyingangeni. Mama ifoni yakho iyacima ngengimini mhlawumbe. Hayi lemo ifoni yakho ayibizi mani. Ngithe yakho umuntu omdala iyacima na ngengimi. Iyacima ifoni yakho rihleli on. Ihlelile on. Because manje ufuna ukungiroba la. Ukamfonela umama wakho ifoni uthi beyicimile. Ngeke ngayizama amandla amaningi ifoni beyingangeni. Unamanga wena sisi. Leli khehla linameni yathi. Mina ngina7. Awuboni lo muntu ufanele ukuthi una 7. Unesibindi sokuyisho le. Ngenze njani? Ngiyaxolisa manje. Uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthi unamathambo esini or uxolisa ukuthini? Uxolisa ukuthini mhlawumbe? Konke Yini oyenzile? Uyini oyenzile? Support lo mntwana. Manje unje ubani ozonakulele lento le? Bengimsupport lo mntwana. Umtshelile umama wakho. Bethi imali Umuntu yami. omdala mamela la. Lo mntana oza la khehla oza la kuthini? Ngenze Sitshele njani? mkhulu. Yebo. Ucela ungasiqhali kabi thina. Ngani manje? Ungasiqhali kabi umdala for ukukhuluma lento ekhulumayo. Uthe uyangithanda musi. Mkhulu ngikhuluma nawe. Ngicela ume la ukhulume nami ngibheke emehlweni. Uthe Ya wena ufana nomuntu oyirapist. Uthe So makahluphekile sokumele uthathe advantage ukuthi ubuyizo ummithisa umvalele la. If bekashonile lo uwe bekungenza njani? no umuntu omdala wena ukho right wena enhloko. Angeke ukuthi uthathe advantage ukuthi umntana wabantu usokolile akanandawo yokuhlala. Okokuqala Ngwana kami nyeta nkamokuleya nikuyisa xikolweni wantoto no Chavis uteka mali akona moyo shole shele program zo kuma nyimbo mali mari sho ngwana ngeka kunene wantoto ni ba wana ngali ko uyosala na musala uma ukuma tinyimba sani uranzana no xikoshana uxolo for yini? Uxolisa for yini? mari sho no lo utolisa kama yini uweshe nokuthola uweshe ishone ka kunene lethi angona mumali leswe ka kunene ikakunene antukulo wena lwe antukulo wena babayi lwe ngicela umkhuphe bring that chat here Mr Jones. Ngiyambona ukuthi ubona yini? Ngiyambona ukuthi mngane kodwa bekumele ngenze. Imawo uyambona ubona yini? Ngibona ukuthi wena akusintanga yami. Manje ukhani umbona namhlanje? Akukhona ngibona namuhla kodwa njengoba mina ulani kuyini shana mamela la wait mama ehlitsani moya ngifuna ukukhuluma nalo muntu yebo mama ngiyaunderstand mamela la wena ungazongiqwalasela amehlo ngingqolizela amehlo la yini umama wakho usebenza nzima uyamazi umama wakho usebenza kuphi? Yebo ngiyakwazi. Usebenza kuphi? Usebenza ama-pistop. Usebenza amapistol udayisa amatamati uyayazi ukuthi wena ubhatalela wena esikolweni ngaleyo nto ubuse university ngalezo zinto ngithi oza la ngifuna ukuthi because Mr Jones ngathi uyakusitha ngifuna ukubonakala ekamereni. Mama yahlisa umoya umuntu omdala ngiya understand ukuthi ukwatile wena awutshele mina ngikubuza lento ngoba ngifuna ungicacisele lo mama lo uyambona ukuthi usenhlungwini kanjani uhluleke kanjani ukuthi ufonele awunabo malume obaziyo wena Bakhona engibazi. awuna family obaziyo Yona ikhona ifamily. manje yini uzokuchuza ikhehle lingaka so bekungcono for wena ukuthi ushiye university bezokufaka amathambo la ngumuntu omdala Bekungekho ngcono kodwa bengizamele yami impilo njengawonke umuntu. wonke umuntu omuphi umuntu ozama ngale ndlela yakho omuphi mawuthi wonke umuntu omuphi umuntu oyenza into enhle funda kodalana lwe manange shona shima so umuntu omdala ngiya understand ehlisa umoya shem uyabona umama wakho unjani manje uyabona umama wakho unjani manje uyabona umama wakho unjani manje yes mina ngazi ngalo mntana Mr Jones ubusise ngapha umama ehlisa umoya umuntu omdala ehlisa umoya Mama, yehlisa umoya sikhulumisane. hayi mamela wena kwehlisa
Mr Jones awumbambe kanjalo lo ngifuna ukukhuluma nobaba. Mamela la wena umuntu omdala. Awutshele mina something la. Yebo. Lo mntana lo umthatha wena ngepermission kabani ukuthi ngubani ohlomhlalise phansi Mr T umhlalise phansi lo muntu. Angizenzanga mina ngithola ahlopheke ngibone ngimzwele. Uke wamreport emapholiseni ukuthi nangumntana uthola umntana. Ukuthini ngoba ukuthi uthola umntana estratweni ohlopheke. Ngithola ngestratini bese kho res. Oh bese res. Yebo. So wamthatha wena umkhuphe res ozomfaka amathambo azomhlalisa ekhaya. Ngipha bese baba ubengedla lutho lo mntwana. Bekanjani? Ubengananto yokudla. Ya. Uwanjani uyabulabula? Yebo ngiyakubulabula nokubulabula. Bulabula ukhulume nami into ezakalayo. Angajijuma wangamsupport bakabo. So mama ngamsupport wena ubona kungcono ukuthi uzomsupport ukuthi umfaka amathambo esiswini sigcwale sibe ngaka ngalento khona. Kwenzeke mistake lokho. Mistake if bekwenza ukuthi lo mntana ushonile umuntu omdala. Ubuzoyaphi wena manje? Bowuzoqala laphi ubize bani? Bengizoyenza bekuzoyemaphoyiseni nje kuphela. Mase kashonile. Ngithi ngishonele umuntu lapha ongamazi. Ngiyamazi igama lakhe but lapho bakuba bangani. So bowulinde the day ozoshona khona ukuthi uzokwazi ukuthi uthole umndeni wakhe. No bengilinde the day ukuthi lapho kukhona ngoba umithisile kanje unezingane angithi I believe ngeke kube no7 ungena ingane unazo ezinye ingane angithi. Yebo nginazo sharp le ingane zakho lezo mazingabuya zimithi izimithiswe umuntu ongamazi mawuyomthola umntana wakhe umthole emithi emithiswe ikhehle elifana nawe kanje elingavelanga umthetho wazi ukuthi kwamele uzohlawula ekhaya lo muntu. Yebo umthetho okuzalwa sawa. Uyakwazi ukuthi kwamele ulobola umntana umuntu mawumfuna ukumthatha. Kukhona ukuzalwa. So wena kwakho umhlaba ku exist lokho. Lokho ngiyakwazi ukwenze. Waye ungakwenzanga ke ngendlela right. Cha bekungena chance ukuthi singagibela sele abuya khona elipompo. Ukutshelile ukuthi ubuye eLimpopo. Ungitshelile ukuthi kubo kusela ipompo. So wena i-chance uthetha ukuthini mawuthi ungena chance? Kungenxa yokuthi imali yokugibela siyele besingenayo. Oh ubungenayo. Iyo lesidlayo msi. Oh so nina yokudla mara yokuthi gibele wenza into right. Ngithola ngenyanga yaka Ramaphosa. So manje mawuthola ngenyanga awu decide wena njengomuntu omdala ukuthi ithini sacrifice. Decide kodwa bekumele ngenze njani ngoba imali yokubeka bengekho. So lo mzukulu ngoba ifamily yakhe ebengeke yazi. Umzukulu ke ngoba ngiyabona wena nomntana lo nijutene nu2 wajuta umntana abantu uthini ngomzukulu lo okumele yazi ugogo wakhe nefamily umama wakhe osuka kuyo. Lokho sobuya sikulungise mina nini mase kashonile. Angashona. Singafikanga namhlanje siJozi Bioscope sakutracker saze sakuthola ukuthi wena umuntu omdala uhlala nalomntana bekuzogcina kuphi lokho. Cha ukushona into eyaziwa umdali leyo. Oh into eyaziwa umdali. Yebo. So wena bewufuna kuzekugcine ngani? Ngiyesingawe. Well bekumele ukuthi maqeda ukuthetha mhlambe singathathana sisene lipompo. Ubuzobe usuyithatha imali leyo ngoba uthi awunayo manje. Phela senu3 manje lapho ni2 manje. Mase ukatetile senu3 plus ngumntana omncinci lo ofuna ibisi ufuna amaphampazi nani is a cost manje sokune cost engaka uhlulwe yile eyamanje sokune cost engaka ubuzothatha imali yokuthi uyenze lezo zinto. Mina ngithanda ukuxolisa nje kubazali bakhe. Uyazi uzoxolisa kuphi umuntu omdala? Into esoyenza njengamanje ngoba lo mntana kufana nokuthi umtshontshile ngihlale phansi ukuzungize Grand Sharp ufana nokuthi lo mntana ubumtshontshile ngoba ifamily yakhe bengazi. Into esoyenza manje sokuthatha ke nabo Mr Jones nabo Mr T sikuse police wena umuntu omdala ngoba uNkulunkulu ngiyakutshela ngikubusi. Sokuthatha sikuse police uyochaza kubo ukuthi why umithise lo mntana without permission wawuthatha umntana abantu bemfune bemreport emapoliseni ukuthi umissing kanti wena umfaka amathambo uhleli naye la endlini. But nami angimrepanga. Oh anginandaba nalo. Ngizana mina naye. Hayi uthatha advantage ukukhulumisana nomuntu oxakekile ukuthatha advantage umuntu omdala lokho. Angazi una 70 years kanjani ungazazi izinto ukuthi zenziwa kanjani empilweni. Phela lixosha libhekile. Uxosha libhekile ukhuluma into engayiva Mr T amthathe lo. Kuphi lokho? Kuphi lokho umntana ndini? Akulapha akukhuphe wena sihamba nawe. Kuneimpahla onazo la endlini? Anginazo impahla. Utshintsha ngani? Uhluleka nokukuthengela ngeimpahla lekhehla lakho. Uthi sokuthengela impahla ngendlela Mr Jones sihamba naye lo. Oh shame umuntu omdala. Mama, ayifambeni umuntu omdala. Ngiyaxolisa ngicela siyongena lapha emotweni. Yini yona le? Like guys, I mean yini yona le? Yini lo msangano wenzakala la? Into engithembisa yona bafethi lo mntana lo siyamthatha njengamanje simusa le obuya khona nomama wakhe. Ehambe yotetela khona lo madala lo kumele ehlawule inhlawulo emlobole futhi nalomntana ezophuma ekhaya lika mama ngokomthetho ngokusomthethweni ngoba la uthatha iadvantage ngento engekho. Ngeke uzuthe wena umntana abantu umthola exakekile endleleni le eresi
uthi wena uyalamba uthatha iadvantage yokulamba kwakhe ubuzomgcina la sogqiba umfaka amathambo ngaphakathi. That means bengaxakekanga lo muntu wena as a blesser uvele wabona ngathi nobubele nje obuwrong obunobuqophololo ngaphakathi wathatha umntana abantu wazolala naye la. Guys, I'll see you on the next episode. If ngabe unenkinga nawe ngoba ngiyacabanga uMr Jones bavala. I just want to close here lo mnyango lona sishiye kuvaliwe.